yona phehla uvule la. Sengizwile indaba yakho yazi. Ngizokumela lana ngithini impalama ngizokushifta la. Oh. Engani? Sisi wami uyaphila. Ngiyaphila kakhulu baba singezwa kuwe. Ngikhona ngifonela kumatasa la ngizama ukudila nomunye la. Wenzani? Uyivalela kafuna ukuvula. Ngiyamuza kodwa uyafishisa la ngaphakathi. Mawungifonela nje please naye. Alright. Ya ubusi naye uyakhala nge-ex-boyfriend yakhe uthi hayi. Ithe umbeka isandla futhi yabuye yamphutha ifoni. Yamthathela namakhadi abantwana so akasakwazi ukwenza ustakile. Ha. Futhi lento into engichaza ngayo le ilula kakhulu lena khululeka sizodila nawo nje thina abakasilonto bangama kancane nje khona namhlanje thina nje sizodila nawo sondela wo. Oh singazigoqela yona thina. Hayi lena khululeka wona ngiphimbuzwana nje mase ngimfondele bese ngiyakuthumela usondele eduzane sidile naye abantu amancane la. Alright hayi makube njalo sokhuluma futhi. Khululeka hlala ngibuko kwami khululeka. Sharp. Abo. Sure. So, Buzi. Yes. Uyaphila? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila, igama lami Andile ne? So, ngiyezwa ngengalo yomthetho ukuthi wena uyasifuna kabi ngathi kunenkinga. Yebo sisandile. Kwenzakalani? Ubekezelile like khulu. Ubekezela kwami, ubekezelwe ukwabhizwa umuntu. Thatha whatever that is mine, ayothengisa ukuthi athole lokho akutholayo. Umuntu wakuphi lo? This guy boyfriend yami. Oh. Before then sihlukene nakhona kuliwe sisandile masohlukana zoyeshelter which bekasabhiza nabantwana bami because abantwana bakhona involved lapho. Uhlukana naye wena uyohlala eshelter. Wawungahlala ekhaya. Ekhaya ekhaya lo story ngakhona ngizabelayo. Bafuna siphumile endlini nabantwana even namanje we're still going through that. Unabantwana bayingaki? I've got 4 but ngihlala na 2 yamantombazana. Okay. And my grandson. So ngahlala kubo ekhaya basiqoshile things were okay aphatha abantwana bami kahle bekanothando. Yeah. I don't know what jika kuphi we had to fight ebusuku it was at night. Yeah. Angishaya impama then ngithe mina mangizibisela ngithatha whatever ngibonayo ngamshaya wableeda then kubo bangikhipha that's when I had to go to a shelter. Yo. I came back we are friends now but manje ungilimaza kakhulu because uthatha whatever yami ukusaza ngibeka nesandla egcineni that was the end. No one is supposed to ngibeka isandla. Ubeka isandla ngoba bekwenzakalani? Uthathe ifone yami ikhadi labantwana leganti like ngigqokile bedabukile izinto ziyaphansi. He took everything that was inside. Nilwelani? Silole izinto zami asking for my things then he had to put his hands on me. Ukushaya kuphi? Emlomeni. Emlomeni? Hey. Okay. Ukushaya ngani? Akazi into uma nawajika so ngithe manje ngizibona sengiqhile kuphela. Into yanini le? 3 weeks I think it's 3 weeks like much. Yeah. Because ngithe masimlanda athakabonanga bebe mistake but if ever into a mistake uyaye emuntwini umbona ukuthi unjani. Yeah. He didn't even bother. Busangitshela bekaqala ukukushaya. Like sona yeah because the last time ngangishaya ngazibiselela bangiqosha kubo but khona manje ungizele ngendlela like gibe ngamalestinang like ngifike kuye ngithinta so cela into zami then he had to ngishayeni. Okay. So and you say you're not a couple anymore. It was years back. Do you have children? No. But you lived kwakhe or Gubo? Gubo. Okay. Do you have a place to stay now? For now, I'm still under my grandmother's house. Okay. Yeah, for now I can say it's safe. Okay. Awusebenzi? Uqedile isikole? No, I mean I made grade 11, then I was pregnant my daughter. Okay.
then baba wathi ngayi esikoleni ngisele ukuthi ngibe umama so ithi ngikhulisa umntana ubani igama lalo ndoda? Simon. Simon. So uke wambophisa uSimon? No. Why? The reason why izongusela umama, but the reason why ngayanga police station amaphoyisa angifeyila kudala. They failed me when I was 5 years old. What do you mean? For me now, okay, amaphoyisa I feel ukuthi it's waste of time. At the age of 5, I was still innocent, I was in nix. While umama bangilalisa namadoda wakhe, I went nomuntu somreporter, but umuntu bekangaphandle ahamba free. So I feel ukuthi amaphoyisa they failed me sasemncane. Umama wakho bekakulalisa namadoda wakhe bakurape. You never got any kind of justice. Uphi umama wakho? Ushonile. Wayenza ipeace naye before Sean. So njengoba usibiza thina manje, what are you hoping to achieve? I'm just hoping ukuthi ngizothola into engifinayo zonke ngiyazibona. Into engifina kakhulu ikhadi labantwana bami nefoni yami phela. Maka ngeza lezo zinto lena aphume empilweni yami. So right there, makathatha into zakho, you're saying you're no longer a couple. Yes. Ukuthola phi? Eshadini. Uzekini. Sihlala next door. Mhlala next door to each other. Yes. So lo muntu uhlala number 6 ngihlala number 8. So bekubana agqoke a small jersey bengigqoke ama jersey 3 ngiwashela ngiqedwe uyolahla udoti ekseni. Ngizowashela abantu engibawashelayo. Uyavela agqoka ngejezi athi ngimboleka ijezi. Ngizanga ngimtshela ngathi kunezinto zami phakathi ngicela ungaskipha to cash. But obviously jacket and akusena umuntu ayibisa akhuluma kahle umuntu afika elahlela like uyaphuma uyahamba. Ngimbona after 2 days after yonke le tenzile ngimcela into zami ukuthi hayi zikhona ifoni yakho banga nginikeze izibani sizohamba soyilana. So you are saying if ngizwa kahle you're not prepared ukuvula case because amaphoyisa azokufela. That's what you're saying. Hlala nobani? Ngihlala nomalume and my kids. Okay. So ubani ungangitshela more about history sakho? Unayo mamkhulu. Oh mamkhulu. Ukhona mamkhulu. Ula endlini. Ukhona kwakhe endlini. Okay. All right, asabe siyobona mamkhulu ke. Oza ngapha. Why akwazi umama? Athi Simon mina umama khona ngikhoza. Ngithi so igazi uzobalithatha phi? Ngoba umuntu phela mawungamgwaza nganyakaza phuma igazi emnomeni for no reason. Athi hayi mina mama khawa kamgwaza, mama khawa ke mushapile ka part F. Ngathi noma ungamshanga lento angeke izimbhobozulu lo. Amfethu wawuso. Ntando uphuma mkhulu. Oh, akekho mamkhulu. Oh, okay. So uba nontando ku? Ntando it's my second daughter. Okay. All right. Wazini ntando ke ngokuthi umama wakho bayamshaya? Lela ngomama wami bebamshaya bengekho. Bengihleli phandle nabangani bami. Kuzomntana kithi wentombazana lasibhoni yakithi weza wazongilanda wazothi kimi ntando. Wathi ba go mamuli metsi ngathi angazi akona mamuli metsi utswa mali komlomo. Sure. Imbuzo ukuthi why are Simon ukwazitse mama. Ngisuke la mina bengihleli khona ngihambe ngiyolanda uSimon ngimbuzo ukuthi umenzeni mama umgwazelani. Labo sisibheka hleli nabo bathi ntando uSimon akakwazanga umamakho. Umamakho uyosuke uSimon. Ngathi uSimon uyo wrong because of him. uSimon uthatha ifoni yami yokuqala wahamba weyotennis. Uthatha yes2 kamama wathatha nekhadi legrant lomntana kithi. So manje yena ukuthi umama uyazifuna lezo zinto why akwazi umama. Athi uSimon mina umama khanye mgwaza ngithi so igazi uzobalithatha phi ngoba umuntu phela mawungamgwaza nganyakaza phuma igazi emnomeni for no reason. Hathi hayi mina mama khawa kamgwaza mama khawa ke mushapile ka part F. Ngathi noma ungamshanga lento angeke izimbhobozulu lo. So lapho since lapho all the time maceda abantu mabambuza ukuthi wayengazizo check umama uthi yena hayi angimlimazanga mina mos. So bekaqala uSimon ukwenza kaso kumama kushaya mamakho. Yena this time vele bekaqala ukushaya mama. Okay. Nje uSimon bokumuntu right but manje uSimon vesana shintsha bomunye umuntu esimama. Why do you think so? Uchenjiswe yini? uSimon mina umama uSimon nomama bebathandana. Yeah.
umama ambethi njalo makangena umsebenzi wasebusuku Simon Bokuyi umuntu bekasigadi simbiza ngobaba mina nomntana kithi manje since aqala ukubhema ama-drugs akusaso umuntu sesingazathini siyamthemba because of sekatshontshelana nabantu utshontshela i-community so yeah sekabhema ama-drugs so wena mawubhekile fanele kwenzakaleni kuSimon right now uSimon mina mangibhekele kwamanje ukuthi makangastop ama-drugs kungalunga because of i-community khala ngayo too much and then umamakho i-safety yakhe umama i-safety yakhe uyazi ukuthi mina ngikhona all the time ngihlezi ngimdefend ebantwini. Oh, you little girl, what do you mean defend umamakho ebantwini? Because of obviously mama ngiyamthanda futhi ngizohlala ngiyamthanda nami lazi because of noma umuntu angasuka endlini asuka la asuka khona afike kithi azothi usukela mama ngizomtshela ukuthi uzoma lapho sisi ayingoma mama ayingoma mama yes wena girl uzoma kuphi lapho so wena ushaphi life yakho akunamuntu okuhlukumezayo mina ngihlupha ibaby daddy yami une baby daddy unangaki 18 why une baby daddy uyafunda yes what are you going to be dokotela right ola wena girl alright asambeni siyofuna lo Simon was siyombona ukuthi inkinga zakhe yeah Nayindoda Siswa Aphila Ngiyaphila kunjani Hayi ngiyaphila Yaqanda egoli hayi Kuyasho manje uthini ethale ndoda No sizoma ngiyayithola le ndoda lena ehlukumeza i-ex yayo imphuca amakhadi nefoni konke kodwa kodwa yini hayi isimo sakhe ayasihle njani hayi naye mambhekile yabona ukuthi kahle kwayena udinga usizo kwayena hawu mawade asiqinisa isandla laphana sizobe siyona lapha usho kanje hayi isimo sakhe simanzonzo yini inkinga ikuphi hayi manje mangibhekile naye ngathi umuntu ongekho right mani esimeni sempilo yabo vele bona mawade uyasiqinisa isandla lapha yeah hayi ngeke ngihaza ngitshela ukuthi lo muntu ohlukumeza umuntu emthathela amakhadi uzothuma uthi hayi mangifika ngathene amandla ayikho leyo usho kanje hayi kubla singamthinta dabula amavu hayi mangathi siyaqinisa lapha uyoliflathelele kamthani ngoba phela mosho kanjalo mangabe naye isimo sakhe asikho right ngeke ke siyombophisa eselapho esengcupheni hayi sizobe siyifakela thina all right ithi mina uyazi ukuthi kuphi khona manje ngazi kahle hayi ke ngiyakulandela sure Aw Simon Sabona ndoda Ushap Simon kwenzakalani Amfethu wawuso iCPF ikwenzeni iCPF bakushayelana Thele ngamanzi ngiyakuvuma Simon amabhruka adabukile ushawa iCPF ushaya omunye umntwana kwenzakalani mfethu ngumshana into ngemisitulo kuyamshaya sona singajika why bewenza kanjani bekwenzakalani no yena mawumsha ngendololwane bekwenzakalani bakaze ngina kathini Simon manje cha angishaso angemuza so angiya ngoba bengisemna ngokabhodela ngaseduze so amgwaza umshaya ngendololwane manje mina ngikholwe kanjani aba usisikalaphi yakhona noBhayibheli yakhona bowuqala ngalelo langa ngenza lonto leyo Simon awungitshela uthi bekaqala ukushaya that day It was the second time kodwa ngaqala kimi ngamphenya lapha ngamshaya kulendlela. It was the second time bekakushaya wena wamshaya back. Why nishayana? no ngikubuza why nishayana kulezi why nilo Mthandana kakhulu. isikwele Mawuthanda umuntu uyamshaya? Square. Hayi mfethu ayikho into enjalo. Okay ngitshela.
Wawuthatha amakhadi wabantwana bakhe sasa? Akuphi? Bengekho ejezini ngigcwele ifoni. Iphi ifoni? Ngikulo mfana wasemanje. Why unika omunye umuntu izinto ozithathe ejakethini yakhe? Angithi bothi uyakuboleka. Manje wawudlulisa into zakhe. Abengithi angibambele yona ngoba ngingayilahla yabo. Why udla ama-drugs? Yeah? Benginestress sami. Uphe mani? Uphe mikhethi? Hayi ukuthi uyacala ngami uzogcina ngawo Simon. Into ahlala yenza ahlukumeza abantu so le ndlela simthole ngayo mina sorry to say this but uyayideserve. Uyayideserve. He deserves it. Mara angithi nihlale eduzane wawungave kuyomnika ijazi lakhe umnike zonke into zakhe. Ngangekho Why udla ama-drugs? Yeah? benginestress sami. Uphe mani? Uphe mikhethi? Nayizolo bophe mikhethi? Oh, nezolo. So uqale nini uphe mikhethi? This year? Simon unangaki? Unangaki? Wena? Una 36? Emfethu ungaqala into ezisnacks umdala kangaka. Uqala ukubhema ngoDisember, uyeke ukubhema uyi-teenager, u-experimenta. Yini inkinga? Sani? Ustresswa yini? Awubalokubili noma ukuthatha ustresswa yini? Uthanda izinto. Uncwadile boy. Eh? Waqeda kuphi? Matric. Awusipani? Why? Ukwasebenza kodwa la ifini. Kwase. So angitshele ke Simon. Makuka so. Oqala akunamuntu one-rights emhlabeni ukuthi ashaye omunye umuntu especially umuntu wesifazane. Uthi wena niyalwa because ucabanga ukuthi nithandana kakhulu. Uthi yena nina nihlukene. Uhlukene ayi-1 wena usajola or nihlukene? Eh? Uhlukene ayi-1. Usamthanda. Wena kusasa umuntu wakho? Usamthanda. Manje umuntu omthandayo uyamhlukumeza. Let me ask you something. Namhlanje imali yokuswipe amakhadi esasa. Manga yochecka awuthathanga nix. Awuswipanga nix. Usho? 100%. Bahle into enayifuna ukuthi ukuphi okwaziyo ukuwena into enayifuna ezami lahleke. Ifoni nazo. Ikhona singayithola. Umfana khona kakhona ngayithola. Yes? Umfana khona kakhona singayithola manje. Ngala. Yabo namhlanje uzosinda Simon. Yes. Angikubophi namhlanje. But I want you to know, look at me. Ngibhekile Simon. Uyangibona? Uyangaza ngithi Simon. Uyamazi lo sisi angithi uhlala next to her place angithi you will never ever in your entire life put your hands on her. Uyavuma noma uyaphika? You promise. Nokusondela nje lokho kusuka usondela eduze kwakhe. Akashawo umoya ngeke asakufunye. Yale kugelike. Na promise. Ufuna ukukhala Simon. So lalela ke Simon senza kanjena lento le lizoba simple. Njoba ngikutshela nje ukuthi into esiyifunayo manje ifone so njengoba athi akaphethanga ikhadi lesasa uthi wena umcall. Akazi phini. Ikhadi makalibambe because maningi amakhadi uSimon uyalazi ukuthi lekuyikhadi lami.
maningi amakhadi abantu akuye ngafuni babiza ngamagama abalayisha kuphela so uSimoni makalithathe ikhadi makangiphi ifoni yami izinathi ngizohamba ngivulele abantwana bamele ngikhadi makangiphi ifoni yami unamanye amakhadi wabanye abantu akhona amanye amakhadi engake ngibize amagama abantu abalayisha thina nawo uSimoni kuyi Ayixpayile lawo. expired Bengiphethe kavusi ukuze unginika manje. umake kusuvusa kusumake Senyasho. mfana mamela kube South Africa right now yabo ukuthi bongacabanga ukuthi kuzovela thina today sizokuphaka estradini during the people izolo ukuthi ushawe community omunye umuntu uzomthathela amakhadi bakushanga esibhamu kuphele ngawo so you better change your life because into engeke size siyitolerate noma ngabe ngikubona ukuthi uneyinkinga Simon but I cannot accept that uneyinkinga mele usikhiphele kulesi story ne so uthi ama-pin akawazi so you can make another card okay phone sithini siyayilanda ifoni ifoni ukuphi ugayi uye epen okay Sure. okay babe, let's go so Busi, it's been a very long day ngendlela esimthole ngayo Simon the situation nje yonke lento esimbonele lento engiyibonile namhlanje ithini ke it shows ukuthi uSimoni umuntu onjani number one and I don't feel sad umuntu onjani kanjani it shows ukuthi uSimoni umuntu omoshela abantu vele hayi ukuthi uyaqala ngami uzogcina ngami uSimoni into ahlala yenza ahlukumeza abantu so le ndlela esimthole ngayo mina sorry to say this but uyayideserve she deserves it abanye ngakho abantu abakhalayo sisihambile namhlanje ngaphandle bakhalisa uSimoni Mkhaba ubenzani Simon kanti Simoni uyagcekeza Simoni ungena endlini zabantu uthatha izinto zabantu iwindo mangalithola livuliwe kwakho endlini abona something azoyithengisa bhemu ithatha uSimoni ayithengisa ebhemu okay are you at least relieved ke ukuthi simkhombile samkhuza I am even if ngilahlekela like if phone had a lot of things a lot of contacts abantu bami bawashela but I am relieved because ngikwazile ukumconfront ngimlade ngimtshela ukuthi ngiphila kanjani yeah I am relieved okay phone you can always do a sim swap angithi as much as maybe ngeke usayithola lo information but you carry on with life angithi and then isasa ushilo now wathi ama-pin bekangawazi ngizovuka ekuseni because bavali wenze elinye ikhadi okay ungasakhali kakhulu iskisi yeah South Africa tonight's episode just reminded me sisenkingeni ngiyabazwela bobabili labantu yena uBusi nale ex yakhe because if it weren't for the social disposition esizithola sikuyo singama South Africans